kwi-spirituality afe aphile emhlabeni kodwa ebe ifile. Kuyezwakala? Angeke sikwazi ukulwa nobuthakathi uma singakabunqobi ubuthakathi be-religion. Kunezinto esingakwazi ukulwa nazo, sibulawa ubuthakathi be-religion. I-religion ubuthakathi obugodle umcebo namafa obaba mkhulu. Ingizwe? Mawufuna ukwazi ukuthi yini ebamba amafa nengcebo namagugu esizwe sakithi nabaqindezeli bamadlozi wakithi abadlula bonke, i-religion. Number 1 nje ubuyiqaphela inkolo ehlezi izibe namagama u365 athi believe, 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 believe. Ingizwe? Ubuyiqaphela into ohlezi ubeleselwa ngemibandela yokuthi kholwa, kholwa, kholwa. The question ubani obethe lenta uzuyikholwa. In the spirituality we don't believe but we connect. Si connecta nobobani, si connecta nathi noqobo lwethu. Masikhuluma nabantu bakithi ababizwa ngamadlozi, asikhulumi ngengaphandle lethu, kodwa sikhuluma ngengaphakathi lethu. Yingakho asidingi ukubelieve. We need to position ourselves and connect. So ireligion ezo imposwa kwabantu boyigada into nje ubuthakathi bezwe lasemoyeni uzwa ngokuthi kuthiwa believe, believe, believe. Ngicela ukubuza, fanele ukhole ukuthi umuntu omfuthi Ndlovu? Chaba. Manje mangifika kuwe ngithi umuntu omfuthi Ndlovu kukholwe lokho. Number 1 kuchaza ukuthi khona into engekho right. Lento ngiyayimpose kuwena awusiyona. That is why yonke into eza neBhayibheli kuthiwa believe, believe, believe. Why? Because akuyona into yakho, ayinabo ubuwena, ayinazi impande zakho, kodwa into inikezwayo. Mangithi believe ngithi igqoke noma ingakulingani uyenze sengathi iyakulingana. That is why in Christianity si connecta ngebelief. Kanti la kwelamadlozi si connect ngebelief. Siba ithina. Labantu ababizwa ngamadlozi abantu abalaki thina. Listen ke. Amandla empumelelo yomuntu asekuthini ubuqonda kanjani ubuyena. How do you connect with yourself? Connect kanjani? Not ukuthi ubeliever kanjani. Kwathiwa believer sekune mistake, sekuyaphoqelelwa. Niyangizwa? That is why yonke into kusuke kwamukeleni uJesu kuthiwa kholwa ngenhliziyo. Ngakholwa kanjani umdali ngoba fanele ngazi nje vele ukuthi I come from God. But once kwathiwa believe sekunento engifakwa yona ngenkani. And listen, Christianity is their choice. Yingakho khona umuntu odecide ukuthi I'm not a Christian, I'm a Islamic. Because Christianity is their choice. But spirituality is not a choice, it's who you are. Listen, let me tell you something. You can't choose your ancestors. Ngoba wakhethwa ibona ilento yona. That is why they exist in your blood. Baphila engatini yakho ngaphakathi. Kodwa Christianity is your decision, is your choice, is your belief. But the African spirituality is not your belief, is who you are. Indlela okconnecta ngayo nemvelo. That is why we are being rejected. Umcebo uyase rejecta. Why? Because in a system of belief ngoba sakhetha choice.
once kwathiwa believers ukuthi lento ifike nomuntu othize kuwena akuyona into ozalwe nayo. No one can question the existence of God. Why? Because we come from him. Sibuya kuye uThixo. Ingakho asisoze sakuquestion ukuthi uThixo ukhona noma akekho. We know satshela ubani akekho umuntu okudinga sixoxele. For the fact we are alive, we know that there is God and umveli nqangi uQamatha exist. Hawu niyangizwa kodwa? uQamatha exist. Hawu niyangizwa? That is why when you pray kunento ethi buka phezulu. Why? Kuthiwa buka phezulu. You know ukuthi into zethu eziningi azikho phezulu. Labantu esibacinga phezulu, they live in us. We are them, they are us. But ngoba sakhula under oppression, safundiswa ukuthi yonke into ewubuthina siyizonde. That is why mangabe umageja bhethi isingisi uhleka uzunsinsitheke umlungu mayibhethi isingisi shemnca uyazama. Why? Sizonda ubuthina as an Africans. Ukuphila does not come from the Bible. Because iBhayibheli libhalwe abantu ngejeni yabo noNkulunkulu. And the reason nawe ukhona emhlabeni uzele uhambo lwakho, hayi uhambo lika Petru, hayi uhambo lika Paul, hayi uhambo lika Matthew. iBhayibheli is the book of motivation, not the word of God. Because once that the word of God is involve amandla obuthina nobuNkulunkulu nobuthixo bethu. But it's just a book of motivation like any other book. God does not live in the Bible. uThixo akahlala eBhayibhelini. There is why lapha eBhayibhelini ufunda ngama characters abantu nama experiences abantu. Ningizwi? That is why kuthiwa when you go to the Bible lapha balishumela bathi is the book of answers, but still even today we still have unanswered questions. Why? Ngoba ubuthina abuhlali lapha impande nezinkaba zethu azikho lapha ya. Lapha yakhona amapoem kwakukhona undoda ekuthiwa uJobe. I need God, I don't need stories. Yazi iBhayibheli ifana nani? Nebantu education. Bantu education islave sasakhiwa nje sizalo. Esikoleni niyakhumbula nento mfuthi kwakuthatha ubhavu bekwe la kuthelwa amanzi, kufakwe aclean ngala, bese kuthathwa ingubo ifakwe insipho kufakwa amanzi, ufundisa ukuwasha. Ufundisa ukuba islave from primary. Mawuceda ukufundisa ukuwasha ufundisa ukuthi mawusuqeda uyayirinse impahla, uzobuwashela abantu, uzobuwashela omaster bakho. That's why ufundisa ukuwasha esikoleni. Number 2, sifundisa ukunitha ukwakho domet, because iyona level yento esingakwazi ukuyenza. Ngeke sifundise ukukhanda imoto, sizofundiswa ukwakha omata, because babe silimaza la engqondweni. So iChristianity ke ioperate kanjalo. It doesn't connect us spiritual, but it kills our emotion. Ngakho nje abasimse mabalalela lentshumayelo bayakwada ngoba baphethe inkolo ehamba nama emotions. So ubuthakathi bokuqala obuqeda ngomuntu yilo ubuthakathi obudisconnect umuntu nezimpande zakhe, ubuthakathi beChristianity. Saloyo abelungu from Europe when they came to Africa. Bafika isonto lokuqala kuthiwa yini? Roman Catholic Church. Where is Rome? Rome is Italy. Is in Italy. So when you connect with the Roman Catholic Church, you are connecting with the Italian belief in Rome. The second church is the Church of England. Sebalibiza nge-Anglican Church. Not black church, Anglican Church. You are an Anglican. Immediately you taper in with belief, you change. Buwena. Angeke ke sifike ebuthakathini lobu bemithi singaqalanga kulobu buthakathi obenza amandla obabamkhulu singawazi. Ngoba masazi obabamkhulu noma bangasiloya abantu siyobe siphethe amandla acontrol universe, amandla asenza siconnecte noku right. Niyangizwa?
masa nqoma ngisho isikhathi esincane namhlanje ngoba ngifuna lento uhambe uyicabanga ila engqondweni yakho. Lalelani, asidingi ukulwa nabathakathi, sidinga amandla abakithi. Listen, uyazi why thina singanawo amandla? Iyodwa umehluko wethu namadlozi wethu, uyazini, we are trapped in the boat, umzimba uyarizina. Yingakho basinikeza iChristianity edila nama emotions, because if ungumKristu uphila kwi subconscious mind. Ngiyasaba, Nkosi yami ngiyona, uyaxolelwa uyona khona manje, uhlezi unamaphutha, you will never see yourself perfect. Sebenzi we religion. That is why mabe me pulpit, Nkosi yami ngiyama nami ngiyazama akekho ngathi ngcwele. It's a subconscious mind. Phila ngokwesaba, there is sin, there is death ngaso sonke isikhathi, because it's something to deal with your emotions. Akufanele uflow in love and connection. You always flow in fear and condemnation. Ubuthakathi obukudisconnectayo. Oh God. Oh God. Makuthiwa icala ukuconnecta namadlozi wakho, kwako kwaba icala ukuconnecta nawe. Who do you carry in your DNA? Uphethe abobanana. Khona abafa 1965 but they are here. Bala. Listen, let me tell you something. Lalela ke ubungozi bethu ukuthi siphile kakhulu emzimbeni. Saze sagcina sisebenzisa imisebenzi yenyama as a reference of life. Kanti kune spirituality esibreak ama boundaries. Labantu ababizwa ngamadlozi, that is why mabefuna ukufika kuwena ngamaphupho, they don't need your permission, they just come. When you wake up in the morning uthi bengihleli nabo omkhulu bethi. Let me tell you something, that day saqala sa recognize spirituality, kunezinto eziyofika silele zivuke ekseni zisegcekeni aningizwanga. The reason why singenazo umzimba wethu uyarizina uda akwazi kwenzeka uphuwa. Listen, let me tell you something, you may be poor but the people that you carry bazumcebo wemicebe yabakhona ungakabi khona, and the reason you are here ukuthi bakutholele access emcebeni wakini. Oh Lord, ngiclaim umhlaba wobaba bami abafa beoppressive. Do you know ukuthi you are poor abantu bakini bafa benomhlaba? Mawubuyisa bona abanikazi bomhlaba. Angithi mawuzoclaim umhlaba udinga i-title deed. La kuwena you carry a title deed. Aningizwa. Hawu niyangizwa. Mawuyoshintsha i-ID bafuna i-ID kamawakhe ngithi. Ma ufuna umcebo wakini bafuna ama-ID abantu bakini ngithi. Do you know ukuthi you carry your ancestors identity la kuwena ngaphakathi kuwena? Aningizwa ni. Angizwa. Masiyotwasa not because it's your land imimoya. We are giving them power. Sibanikeza igunya, sibanikeza amandla ukuthi bangasebenza, basebenza kuphi. They are working in us, through us. I pray that you may access their blessing. Sengathi ungafika kwintsikelelo yabo, la kufike khona wena kufike bona. You carry isizukulwane sesizukulwane. Ingakho namhlanje befuna ukwanda bayozala ngawe. Aha. I am closing now. Namhlanje befuna ukuzala bayozala. Kunezingane ezilanga phakathi kuwena. Lezi ingane zine mandate. Kusho ukuthi you don't just carry a blood, you carry a mandate. Kusho ukuthi nje uMamzobo wazala uZuma wakhulelwa imandate. Umfazi ohlupheka wasenkandla kanti ukhulelwa imandate. I pray. Uyabona lezi ezizozalwa la kuleli bandla lase arena. Ingane eziphethe ama mandate. Lahluleke khona zizohluleka. Awuniyangizwa kodwa ngoba yingane ezizalwe seziteste amandla and the existence of our African spirituality. Kunabo shaka abavalelwe la, kunabo dingane kunabo cetshwayo abavalelwe la, kunabo mpande abavalelwe la, kunabo mhloko mpande, kunabo King Bhekuzulu la
avalelwe la kulama plaza avalelwe la ngaphakathi in your DNA. Ingakho uthi uyagive up uthi ngiyahlupheka ngiyayeka ikho lento, but no, uyakwamageja wena ngoba there is something bigger for you. Kunento engcono kunawe. Oh, somebody shout yes. Uthi sewugive up uthi uthanda intambo uyayibulala, but no, we have a long way to go. But disappointed, still you don't kill yourself. But embarrassed, still you don't kill yourself. Ugule, but still uyavuka empedeni. Unyathele, but still uyavuka. Because khona abanye abathi thina sathanda ukuba semhlabeni, but rise on. Ngiyababona babheka impumelelo yabo, but awuzuhamba impilo isenzima. Izinto zakho izoba lula. Nawe kuzoke kuhlangane. Unabanikazi bezinto, just imagine la igazini lakho unabanikazi bezinto kodwa unalutho. Sometimes amanye ama prayers awadinga ubuke phezulu, adinga ubhekela ngaphakathi kuwena. Uthi bonke laba bafa banezitolo ngicela izitolo zabo. I'm a beneficiary, mina ngisemzimbeni ngi-inherita konke okwamadlozi akithi. Uyabona njengoba ngiphila nje mina ngistruggle ngilanda kwabogogo wami, ngithi bogogo nafu umcebo ningawazi, nanivalwe ngabathakathi ningawazi amandla spirituality. Lokho engikwaziyo mina, aha, elafa nina nikwazi kodwa nangaku-accessa. Ofuna ukulanda imali nanku umzimba, ofuna ukulanda umendo nanku umzimba, ofuna ukulanda amabhizinisi nanku umzimba. You carry millions and millions of your ancestors in your blood. Let me tell you something. You know which umuntu nomuntu mayezalwa unesithunywa excess into zakhe. Mawulahlekelwe izinto kutshontshwe isithunywa existing okuyisona esiphilela ukukwenza ufinyelele ezintweni zakho. Ubuthakathi untshontshwa kwaleso sithunywa. Ubuthakathi ubuqindezela kwaleso sithunywa. Lesi namhlanje engifuna mina nawe sisincenge. Lesi uyabona lesi sithunywa asibhayiza sila ngaqashwa khona. Ngoba siqale sihlangane nomqashi sixoxe uhambisa iCV when you are just confirming umsebenzi osuphelele. Mawazi amandla amadlozi akho you don't struggle ngoba bakuhambela ngaphambili nabakuhlebayo bathi bayakuhleba bashaya iSMS bayishaye kuwena bathi bayadelete usufundile unesithunywa esidangerous. Bakhetha unesithunywa esidangerous. Bama nansi into ebuhlungu emhlabeni. Yini emhlabeni ebuhlungu nayo yonke into? Ukuthatha amango wakholwa mangazabe eqinisa. Thakathi ke lokho. Le subject yobuthakathi soyiqeda madusa. I don't know nabelo. Angiphinde futhi. Yini emhlabeni enzima? Ukutshelwa amanga uwatshele uzowabhalelwe phansi uwafunde uze amanga uwakholwa ukuthi amanga ayiqinisa. Futhi yini eyenza amanga azakale kangcono kuneqiniso? Yingoba amanga asebenzisana nomoya wabathakathi owathakathwa ngawo. Okay, angikwenzela isibonelo. Umfundisi umakecha lo boss. Umfundisi umdletshe lo. Umfundisi umdletshe ushumayela amanga. Axole imali zabantu. Ngifuna ukuniphendula neanswer why ninganikeli la isontweni. Because ngiyazi problem ayikho kunini lento engishumayelayo. Umuntu mayebanjwe umoya weqiniso. Umoya wokumcindezela uyabaleka ngoba igama lawo umoya wamanga. Bambaki. Uma ebanjwe amanga makufika umfundisi athi kuye ngicela unginikeze 150,000 akabuzi nokuthi o1
kodwa lo moya okuye wamanga uyajabula ngoba umsebenzi walo moya ukuzomqindezela umenza bebankrupt. So mangabe kufanele akhiphe imali, lo moya umnikeza incindezi uthi ukhiphe. Why umnikeza incindezi? Ngoba vele uyazi ukuthi the more eluza, ipurpose yalo moya omcindezelayo iyafezeka. Ningizwi? Spirituality nje sisebenza kanjalo. Mawufica umuntu enomoya wabacindezela ethakathiwe, kwenzakalani kuyena? Bheka mina, kwenzakalani kuyena? Lo moya umsebenzi wawo ukumcindezela, umphuce yonke into enayo. Makufika umfundisi athi kuye ngicela unikele ngemoto, mayisathi uyabuza lo moya vele ofuna ukuchitha izinto zakho uyamcindezela uthi nikela ngempela uzoba right. Yini umsebenzi walo moya? Ukuthi lo achithekelwe yikho konke anakho agcine engasenalutho. Lo osenkululekweni yeqiniso makufanele anikele, kufika lo moya wabacindezela uthi uzoyenza ngempela yini lento, abe nezimpi ezedlule zalo lo bavumile kuyena, lo bayaphikisa ngaso sonke isikhathi. Yingakho abafundisi abashumayela amanga they are more richer than abafundisi abashumayela iqiniso, ngoba laba bamanga vele bashumayeza abantu ababanjwe umoya wamanga. So le mimoya iyasebenzisana, wokumfundisi wokuyikholwa. Why? Ukuze lento yeqiniso ingabi nawo ama-sponsors iqhubeka isiza abantu abaningi, ukuze ime ndawonye fanele lo moya wokukhohlisa uqindezele labantu bangafinyelele eqinisweni. Sonke isikhathi ufuna ukudecide ngishiye esontweni, uketshela ukuthi nje thatha i-day off namhlanje. Why? Kubalekela iqiniso elimlindile ngaphambili. Fanele ahlale sema azange nibone ukuthi labantu abasonto emasontweni angabasizi ave be committed kangakanani. Yini ebenza babe committed? It because umoya wamanga nokuqindezelwa nobuqili ongaphakathi kubona uyasebenzisana nomoya oshunyayelwayo. Lo uthe shumayela vele ushumayela intshumayelo enomoya wokuqindezela. Ingakho makufanele kuthandazelwe thina esikhuluma iqiniso. Abanqeni bezothandaza bevele bafike baxabane bodwa. Ningizwi? Ngingahlala phansi. Abanqeni ukuthi behlangene bezokhuleka bafike baxabane bodwa. Kusekuseni abasazwani. Masijaja sizobajaja ngecharacter kanti it's more than that. Kuphazanyiswa lento abazoyenza. Awukasinganaka na ukuthi waqala kwangena intshumayelo uzela kangakanani, kodwa mako kwaba izinto ezingakusiza ingqondo yakhe iyafocus. Kodwa kwaqala lekusiza ukuthi umoya ungamanulale ngeke uyizwe lento, ngoba iqiniso uyolazi, iqiniso liyokukhulula. Azange ubone umuntu momtshela iqiniso lamadlozi kubulwa kanjani? Uzuyibuza usibani banini lemenzelwa kangaka? Akulu wena kuya lo moya othi vele mina ngithunywe ukuzomloya ngimthakathe ngimcindezele, manje fanele alwe angidefende. Inhliziyo yami nemthandazo yami ithi inkosi noma ngathiwa ngiyahamba emhlabeni, kodwa ngihambe lesi sizukulwane silibone ilambu lokukhanya. That is why noma nga-attackwa left and right, kodwa ngeke ngize ngiyishintshe le message, ngoba kimina is not a matter of ukukitaza inhliziyo manje, kodwa ukuthi ngelinye ilanga ukukhanya mhla kwafika. Ukukhanya noma ngeza nomuntu oyedwa, ngakhanya iglobe eyodwa la, noma ngingacaci kodwa kuzobonakala.
umsebenzi engiwenzayo awuniyangizwa kodwa umsebenzi engiwenzayo noma ungangabonakala kuningi kodwa mangihamba kwezinye indawo abantu engihlangana nabo bathi baba umagejageja noma singakuboni ngenyama kodwa siyasizakala ngawe bethi kodwa namhlanje sesiyayiqonda masifika lapha nabo sakhile sipaka egarage lapha eGoli Thembisa Phosphorus masipaka ePhosphorus sifaka upetrol kwehla ipetrol attendance yakhona ithi awuba makechakecha njengoba ungena la igarage 3 weeks ago babhomile la bathatha isafe but ngoba sekufike wena sesiyathemba ngizwa nokwesaba kungasekho ngoba ngiyazi ukuthi ukunyathela kwakho la ukuzonqoba ayikho into ebhlungu njengokubona abantu abala ekhaya sebekutholela ukukhanya bebusy beyocinga ukuphila endlini eminyama bebusy neBhayibheli elaletha ubumnyama nencindezelo kubantu bakithi. In your sober sense, do you think there is a white man who can die for you? Let's say he died. Why are we dying, Paul? Siyelani la sesiyelwe khona. Sifelani kanti safelwa. Kusho kanjani ukuthi sinesono kube kuthiwa kunowageza izono? Ukhanya kusemadlozini akini. La wazalelwa khona, la kwagqitshwa khona izinkaba zakho. Akukho ukukhanya ngoba mangayathandeka bona ngisho ama social media enu noma niphumile ngisho amacula akhona nisabonakala ngama post akhona ukuthi amanga yathandeka zwakala kamnandi kodwa kufuna umuntu oyedwa ozodecide ukuthi ngamane ngiphile ngingenamuntu kodwa ngime eqinisweni mhla ngifa betho babamkhulu well done asime ngenyawo sikhuleke.